mighty name of Jesus. Let us all close our eyes and pray. Father God, we thank you. Your word, Almighty God, is a very foundation for which we stand and on which we stand. We are grateful of your loving touch, and we are grateful, O God, of the breath of life that you've given us this morning, so that we rise up and attempt again. We thank you, O God, for providing us with a well-facilitated school to its own capacity to accommodate us and incubate our growth. Father God, we glorify you for giving us a platform where we can allow our minds to be renewed, transforming our lives, transforming our reality, and therefore impacting our destiny. As young as we are, we appreciate that you are the Lord our God and our Savior, and without you, we can do nothing. Amen. Sanbona. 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 And the little topic said, is very profound. And ukuthi ningiphindle. Nizokwazi ukungilalela namhlanje. Nizokwazi ukungilalela. Okay. Sisazokhuluma ngalento yengqondo entsha. Lento yengqondo entsha is very, very important. Mzamani, uma ingqondo yakho ungafuni ukuyishintsha, sizolibele sibona umzimba wakho wenza izinto esingayi-understand nathi. Nawe uzozuthuka ukuthi kwenzakalani kuwe. Emhlabeni njengamanje bekade kusetshenziswa lento ekuthiwa i-analog. Manje sekushintshiwe sekusetshenziswa i-digital. Ama-Motorola nama-Nokia ama-33 ayidonsa ngo-3G, no-2G, no-4G. Manje i-technology si-upgrade-ile, sekudonswa ngo-5G. Okusho ukuthi i-message oyibhala ku-WhatsApp ayisathatha u-5 seconds ukuthi ifike eChina, noma ifike eFiji, noma ifike e-Australia, noma ifike ePapua Guinea. Ifika instantly. Ukusebenzisa i-laptop because kunama-operational systems. Akhona ama-representatives lapho. Akhona ama-representatives. Eluthi ama-representatives angisize ehlise nabantu abaphazamisayo ngoba khona abangilalela. Abantu are very special to us. Yini nabafundi. Uma singakwazanga uku-influencer ukuthi nenze into right, we will have failed the society. Uma ngihlulekile mina njengoba ngimela ukuthi influencer wena ukuthi excel la esikoleni, umlazi wonke ngihlulekile. Yabona njengoba sisana la ukuthi awuka-understand lento engizoyenza. Yabona njengoba sisadonsisana nawe manje siyakhuluma nawe, uyakhuluma ukuthi you are not really catching ukuthi angizile ukuzolwa nani njengoba ngila. Into engizoyenza la ngizama ukuzotshala imbewu. Asizwe ngisithi imbewu. Imbewu masitshala imbewu kunjenge-agriculture. Uma kwenziwe i-agriculture ufike kumbiwe umhlabathi. Makuqeda umbiwe umhlabathi ebese kufakwa a-seed. Niyangizwa mzamani? Igama elithi agriculture lisho ukuthi we are bringing something that is not there. We are introducing a new culture. Asisho sonke sithi a new culture. Uyabona njengoba kunjena utshani lobu bune-system yakho yobumnyama
noma isystem yomhlaba ukuthi kube khona ukhula. Ngoba umuntu ethi ukhula luyayimilela. Well, mina ngiyamphikisa lo muntu. Ukhula aluyimileli. Ukhula lune-system. Laba abafundi natural science. Ngenkathi uhambe emahlathini, ekhona u-advol olubambelela kuwena mithi. Ebese masufika ekhaya, uthi awu ngino-advol. Ekhaya kini ibhekade isitetiwe liqine. Ebese wena ukhipha u-advol, angithi. Enkathi ukhipha u-advol oluyimbewu. Enkathi uliphutha, angithi awulifaka emgqomeni. Ulikhuthela-ke. Usukutshala ukhula-ke la. Ingakho-ke limile ukhula, limile ekitchen, limile emnyango. Limile in the front of umnyango wasekitchen, limile edining. Namanje kuseni, ngoba ngithi ngizama ukukhuluma nawe, utshala ukhula engqondweni yakho. Ngoba ngithi ngizama ukufaka lento engizama ukuyifaka, ayikho ekhanda lakho, ayikho emhlabathini wekhanda lakho. Ekhanda lakho kugcwele nezinto ey'tshelwayo nabantu ey'tshela bahlakaniphile bayatshala. Njengoba ngizama mina ukuzofaka imbewu, umoba awuyimileli, umando awuyimileli, ummbila awuyimileli. Kufuneka ufike a sower who is going to sow. Now njengoba ngiza la consistently, I'm trying to plant a seed into your mind, a seed of success. Ukuthi wena noma ngabe uphuma uzophumelela, wena noma ngabe kwenzakalani kuwe uzophumelela. She is circle of friends ohlala nabo ngizama ukuqala kodwa ngiyanotice ukuthi there is a deep, strange, strong resistance. You are resisting the process of me planting a new seed into your head. Njengoba ngila, I'm just a simple farmer. Ingqondo yakho umhlaba wakho. Ingqondo yakho is your land. Cultivate your mind properly. Ingqondo yakho yiplazi lakho. Uma uzovumela abantu bafaka ukhula kuleli plazi kanami. Khona la ungeke ufike khona. Uyabona nje ukuthi omkhulu ethi kuyobhalwa uzothi uyafika ephepheni ngeke kumile ummbila utshala ukadolo kuzomila ukadolo. Uzothi uyalibamba iphepha uyalibamba ipeni ulibona ipeni libheke nje ipeni tshela umakhelwane uthi lizokubheka ipeni masesibhala. Ubheke nje umakhelwane ukumsana beke siswami uphepha uthi ipeni lizokubheka mntaka baba. Lizoke libheke uthi uyaqalaza umakhelwane liyatshikisa ebhali umakhelwane njalo umakhelwane mina ngiyafunda ekhaya njalo. Njengoba ubhizi wena uhlupha kanje lesho hayi njani ubheke bese uyabheka ngibheke ngeke umakhelwane ubheka kakini sengiyavala. Uthi ukhona okay sengiyabuya uthi khona uthi I beseech you uthi mzamana ngidanilanga ngokubele kukaNkulunkulu. Hawu bazalwane uthi ngisondele kulabo abakhulumayo labo khona ndawufundisha uthi yini abafowethu Paul mekhuluma athi ngiyakuyanga ngokubele ngifuna ningibheke emehlweni khona ngiyokhumbula ukuthi ngaze ngasondela eduze kwakho ngakubheka emehlweni wabuka amehlaka. Paul ngoba into engiyithanda ukuthi akwenzeki lutho njengoba ngishumayela noma kusengekho uzokukhumbula ngizobe ngigqoke lesuti engiyigqokile uthi washo ngiyavana libili impela uthi uyazama ukaba angeke ukuthi into ongayidlanga angeke noma ungazama uthandaze ulithandazele impela silithandazele esize lapho angeke ingqondo yakho ikhiphe into ongayifakanga nala emhlabathini angeke kumele kunile umoba nje la sonke singamane simangale kuzomila into kade ivele ikhona. Amen. Uthi ngiyanena ngokubeli kwaNkulunkulu banikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilile kuNkulunkulu abesethi ingalilingisi lelizwe
Isihloko senkulumo yethu namhlanje sengivala sithi be influenced by God. Asisho sonke. Let God influence you. Let God take charge of the business of influencing you. Now, when God influences you, He becomes a farmer who plants seeds of success into your head. When God influences you, you transform from being just a human being, thinking like a human being. You become like your Father. You become like your God. You become creative like God. Do you see how beautiful the skies are? Do you see how beautiful this tree is? This is all creation. This is just because our God is creative. Oh, Samantha. Creative. This is good. It's my opportunity to shine. Wadala ubumnyama waphinde futhi wadala ukukhanya. Uyazi uNkulunkulu. Awunamane nakhuluma ke nami ngikhuluma. uNkulunkulu uyazi ukuthi njengoba wena ukhanya, wena uzokhanya kahle ebumnyameni. How beautiful is the light that shines in the darkness. How beautiful is the creation of God. Ngicela ngibukele isihlahla. Uthi silima kuphela esingathi uNkulunkulu akekho. Ubani obekamazulu? Ubani odalile ulwandle leyintaba? When you study geography, when you study geography, ama landscapes, ama valleys, nama hills, hambe uyacheka la Google ukuthi the 7 wonders of the world of Victoria Falls. All these things were designed by God. Uma ugcwele ukhona kaNkulunkulu, Zwamanda, you become creative like God. Amen. Uyani. Vumela uNkulunkulu ak-influence. Asisho somsithi vumela uNkulunkulu ak-influence. Shintsha abangani ohlala nabo. Shintsha abangani ohlala nabo. Your friends will make you or break you. Your friends will make you. Abangani bakho bazokufundisa ukuphumelela nokuba yisahluleki. Ukuhlala nabantu abangakufuni ukufunda uzofeyila. Akasibalane. Baba Jongile egameni likaJesu, siyacela ukuthi ume nesikole sethu bavume ukuba influenced by you in all times. Ayitshale imbewu entsha ey'ngqondweni zabo ukuze babe yimpumelelo in the name of Jesus. Amen.